Umculo kaMaskandi Uthi Ayiyeke Umculo Ingane kaMgqumeni iyabhimba. Ngubingelele phongamukele kule emakhaya kwesimanzonzo la ukuthulela khona indawo zamaskandi. Bule emakhaya umculo kaMaskandi uphinde yaziwa ngegama lokuthiwa uKing Gugas. Usesusikulume ekulu kakhulu azilapha ku Facebook njengabantu abaningi ngempela bemgxeka emva kokuthi ethula ikulumo yokuthi abantu abalokhu beziba iqiniso lokuthi ingane kaMgqumeni uLusanda akakwazi ukucula. Uthe lo mfana lo mele avela akuyeke ukucula engalokhu lokho e-airport. Uthe kuyenza ngempela uza lo muntu onamakhono noma uyiciko kodwa wena ungabi iciko. Uthi lokho ke akumele ngempela kube sekumangaza, kumele ukuvumele ungaphoqi into ngoba nakho uthi ubaba wayenza nami ngizoyenza. Abantu abaningi ngempela bese bemgxanga ngempela unevigate bathi naye umculi futhi naye akagqami kangaka ukuthi sengaze lokhu egxeka abantu kanje. Abantu abaningi bashilo ngempela ukuthi nawe unevigator kade lokhu bemvikela abantu bemgxeka. Uthi bathuka ke uma ukuthi yena use-attacker abafana abancane basafikayo. Abanye ke bavumelene naye kunevigator basho ngempela ukuthi umfana kaMgqumeni ngempela kumele ayibe phansi izitambo zokucula ngoba besho ngempela ukuthi cha izwi lakhe alimvumi. Kanti uzokhumbula ngempela ukuthi kade behlanganisa iqembu libizwa ukuthi ubuhle bedla amanzi lapho khona behambisana nensizwa eyaziwa kakhulu ukuthi uMjolisi. Kodwa uMjolisi ke ushilo phela ukuthi kube khona ungavumelani ngokuhambana ngemuva phakathi kwale ndoda naye uMjolisi okuholela ukutheni ukuthi leli qembu leli elibonala ngathi abantu abaningi bebezothasela gcine ngempela ke sehlukana besakhiphe ingoma ezicishe ezintathu noma lezi ingoma engakaphumeli kubantu kodwa ugcinele iqembu sehlukana benomjolisi naye ingane kaMgqumeni. Ngokuzwa ke kuthiwa uMjolisi bekhala ukuthi le ndoda ngempela bengahambisani nezwi layo ungahlangani kahle. Mule emakhaya ke ngabe ngempela ukuthina uphala wakho njengoba unavigator emchitha kanje ingane kaMgqumeni uLusanda. Mule emakhaya ke ake hlangane comment section phinde sihlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Nathi ke video lapho khona yona ingane kaMgqumeni ishaya ulive. Ake hlangane comment section siza ukuthi wena ngabe lengane noma letwana kaMgqumeni uyizwa kanjani. Kwesimanzonzo ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Shante,